Into mina engifuna uyazi ngiyakucela mina fanele wazi ukuthi mina nje ngiyakuthanda. Yilokho nje kuphela. Sekukuwena kodwa khona. Le ntombi yakhe kwakuyintombi lo wasisi lo wakade sanda kufika ensukwini kwakuyini lona ke? Akaze ngibe nentombi angifuni uqamba amanga lo umuntu nje engizwana naye ngangifunda naye. Kahle kahle nje mina inhliziyo yami nje kuwena. Yazi ukuthi mina ngikutshela because bengakuqonda ukuthi kahle kahle yini. Yazi ngeke ngisengacabanga nje enyangeni edlula ukuthi anginawo amandla ukuthi besane ngikuface ngikubuze yonke lento. Mina bengitshela ukuthi awunawo ama feelings umuntu wesifazane because ngibona indlela owenza ngayo. Angazi nje ngikubone like ubusy njengabafana bonke ama inkinga nami nje ukukhula kwami nje angifuni uqamba manje ngitheme esikhula sengikubona ukuthi nami sengiqala ukupick up ngibona ukuthi hayi yabo manje umqondo wami usuthanda ukuthi ube mdala ngaqala ngabona sengazi ukuthi wena umuntu oright awuze nenye ke bafu akazi ngizokubiza ngithini mina ngizothi ubhodi noma umuntu wami. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni ihlelo noLungu Star. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa sisondele ngoba kunodaba kumele lidingidwe. Sawubona njani? Yebo sawubona sisunjani? Ngiyaphila. Ngibingelela ababukeli beBlack Life TV uzishigama. Black Life TV ngithi mina ake ngibingelele lana ngifuna ukuzazisa lana inkinga engibhekene nayo kulomndeni wala ekhaya. Awusishonga igama. Igama lami nguSandile. uSandile. Yebo uSandile. Ngiyakubona ukuthi uyatatazela icayi lento yakho. Hayi yona icayi kakhulu because yabona nje indlela ebucayi ngayo. Shuthi ngingayichaza nje story sami. Kahle kahle umama la wathola umuntu wesilisa. Utheme emthola umuntu wesilisa. Kwathola ukuthi lo muntu wesilisa unengane yentombazana. So at the same age ingane umuntu wesilisa ubani igama lakhe? Lo ingane. Ingane uWinile. uWinile okay. Yeah. So njengoba iWinile ingane wayithola lengane utheme eyithola ngayibona lengane uthi hayi cha. Ingane engakwazi ukuthi nje empilweni yabo sibe right kodwa imake uyangilahla. Sandile uthikena uma wakho. Yebo. Wathola umuntu wesilisa. Yebo. So kanti lo muntu wesilisa unengane yentombazane. Nengane yentombazane okay so bashada. Batheme beshada ke shuthi ke ubaba wengane washeshe washona. Yini umbiza ngoba wengane ngoba kuyi stepfather sakho? Stepfather sami phela ngisho ngithi ubaba wengane cause vele ingane afika nayo. Utheme efika nayo and then bashada nomama. Umama shuthi washona ubaba. Utheme aseshonile ubaba and then kusala umama. Mekusala umama ngithi kuyihlongoza lento ayi umama ukuthi esho ukungiqeda. Uhlongozana? Ngihlongoza ukuthi engathi lo muntu lo okuyena oyingane la ekhaya ukuthi uWinile naye ngihlala naye la egcikeni ayi nami ngiyamthanda ngiyambona ukuthi nginalo uthando naye yabo lo umama washo ukungiqeda. Utheme esho ukungiqeda ayi naye kanti umama umuntu ozothi ungaphatheki kahle empilweni nje kuhamba isikhathi wadlula. Okay phephisa ngalokho. So asiphindele kule chapter le ukuthi uyihlongozile noma wakho. Uyihlongoza ngaliphi umqala ngaphi uma wakho? Umama nje umuntu kahle kahle engikhuluma naye into eziningi because uma wami yena umuntu ongizalayo. Yabo. So uWinile bengakwazi ukuthi aphindele kubo uma ukuthi ubaba wakho useshonile. Waqhubeka wahlala nani? uWinile waqhubeka wahlala nami ngoba vele isikhathi esiningi behlala nathi la ngoba umuntu vele ofike naye sasamncane wazi wakhula. So nikhule ndawonye. Yeah sakhula nje sasa nje kodwa nje ngibona ukuthi hayi lo muntu right yabo. Kodwa although ngangazi ukuthi akuyena umuntu wala ekhaya. Yabo ngokwami. Ozokhohlakala Sandile. So Sandile wena niyakhula ngabe nidlala into zokudlala wena ubona ukuthi nangu unkosikazi. Uyabona nje ukukhohlakala khona kodwa nje nami ngabona ukuthi ayingeke. Ngiyamdeserve kodwa ngingazi ukuthi yena ucabangane yakhe. Yini ehlukile ngaye uWinile? Amaningi ngamantombazana ngaphandle engahlobene nawo. Maningi impela ngeke ngiqamba manga kodwa nje yena nje indlela enza ngayo nami ngiyabona ukuthi ayingeke. Hayibo. Ngiyamdeserve nawe. Uyamdeserve umuntu onjani? Hayi umuntu oright nje kakhulu. So yena akazi ukuthi ke na unothando for yena. Angifuni uqamba mangakazi. Sekuphela isikhathi singanani abazali bengekho? Mhlawumbe I think it's for 2 years or 2 years. Yeah. So kulo 2 years nihlala noba u2. Sihlala sobabili. And then like kwenzeka kanjani uyakuphekela kwashele? Uyaphaka uyawasha nje kamnandi nje yonke into uyayenza nami ngokunjalo mengikhona into enginayo right ngiyayenza nje kamnandi. Okay so yena kanaye umuntu athandana naye? Akaze ngize ngifike ngalapho ukumbuza futhi nje mathothi ngimbuza lokho ngabe sekuronke.
Ku-wrong kanjani manje ngoba nami phela ngangiphatha kabi ngoba phela umuntu nami esengitshela ukuthi nje yabo singaba ndawonye. uyimisela ukumshada yini? Hawu kakhulu. Yo, if uma wakho-ke bekhona-ke bezoyithatha kanjani-ke le ndaba? Umama nje wazi washona akaze ezeyivume lo nto wayefuna ukungiqeda. Wayefuna Angazi noma ukuqeda. mhlawumbe ngabe sewangixosha nala ekhaya noma Ekutshela ukuthi udadewenu. ya angazi. So wena Sandile wasubona igap ngokushona kwakhe. Ngayibona. Wathatha leyo gap. Ngathatha leyo gap because ngisafisa khona ukuzama ukuthi nje izinto zibe right. Nibe right. Bukuze uhleka, hey uveze smell se-Colgate ngoba khulunywa nguWinile. So manje-ke for the past 2 years nihlala nodwa nihlala noba u2. Yeah. Wena-ke apha ama-girlfriend. Hayi. Mina nje akaze ngize ngicabanga indaba ye-girlfriend since ngibona yena ngikhula naye ngimbona ukuthi hayi umuntu kanjani. Angifuni uqamba manga indaba ye-girlfriend angabanga sayicabanga nje ngibeke eceleni. Uyibeke eceleni. Yeah nje. So manje ufocus ekwinini. Ufocus kuyena. Ugcine ngibuzile ukuthi umuntu onjani like i-character yakhe uyahlanya phansi. Hayi mina nje uphansi uyangihlonipha. Uphansi Mina nje angifuni uqamba manga uyangihlonipha. Phela ubhuti omdala mhlawumbe ngingasho ngoba cause ngubhuti omdala kuyena ngendlela nje sikhule ngayo kodwa nje ayi uyangihlonipha ngimazi ke elinye iside lakhe. Olazi. Yeah ngilazi. Usuredini ukuthi ke nasimbizi. Angiready. Simlanda uzomtshela lento Ngingamlanda impela ngimtshela. Uready. Angiready. Mawulobola uyolobola phi-ke awungixoxele ngoba phela ubaba wakhe usashona and beshade noma wakho. So mawulobola uyolobola phi? Ngiyacabanga ukuthi phela ngeke kuba naka nawo umndeni. So yena ozobe seyayikhulumela ukuthi yena uyavuma. Mekuthi unawo omunye umndeni because ubaba wafika nobaba. Okay fine mefike nobaba ngeke kuba basekho abanye abantu. Uyaya yini kubona? Noma engakaze eze kodwa ngeke mhlawumbe mengingambuza isizathu yena ubaba wakhe wayemtshela ukuthini. Yabo mhlawumbe ungaqhamuka omunye umndeni. Ungaqhamuka omunye umndeni. Yebo. Asithi-ke uthi-ke akanawo kumndeni. Uzoyimisa kanjani? Angazi ngicabanga ukuthi leyo nto isidinga angazi. Awazi. Hayi angazi angifuni. Asikhohleke umndeni kaWinile. Owakho kumndeni. Owami umndeni. Uzoyibeka uyithini lento ukuthi uyolobola uWinile? Hayi owami umndeni angicabanga ukuthi mhlambe ngakhona inkinga. Ungaba nayo inkinga. Yeah. Kodwa ngoba bayazi ukuthi vele umuntu wafika kanjani. Angazi angikho sure angifuni ukuthi. So do you think ukuthi bazoyivuma lento yokuthi amalobola kangena engenela uma wakho aseyaphuma futhi aphumele indodakazi? Angifuni uqamba manga ingakho ngithi ngifuna ukuthi sizame. Hayi Sandile ninemkhuba. Kunjalo. No sizomlanda kodwa kuWinile. Okay. Ngiyezwa kuthiwa usekhona la ngaphandle. Sizomlanda. Hayi nimlande nje. Sizwela ukuthi yena ufila kanjani mhlawumbe ufila ngendlela ofila ngayo nawe asazi. Hayi sithemba kanjani mhlawumbe uzofila. Asazi. Hayi ngiyayizwela ke babukela emakhaya ukuthi ke na uSandile uthi ingane yafika ne-stepfather sakhe wabona unkosikazi yena uWinile kuthu sefikile asamise umlando simtshele ludaba asimlande. Sanibona ka-Black Life. Hhayi ngithi nje angidlulise ukubonga ngathenga ikhombo le yokulungisa iy'nto zakho. Hhayi zilungile ezami eyokugembula kangakayiqali ima ngizoyiqala nje bengisalinde nje singiqede kahle izinto ezinye kodwa nje lokubuyisa iy'nto zami hhayi zibuyile shame. Yazi ukuthi isize size ngisho kuSibari. uSibari wena usengiphisise okwekhwini ningabona nina ngoba nibona ngazi ngochaza ngithini kodwa nje iyona esangisizile kakhulu. Uyokugembula ngakayiqali ngisazoyiqala ngizonitshela futhi ukuthi kuhamba kanjani. Ake sesibuyile babukeli be-Black Life TV sesimtholile uWinile. Sabona Win. Sawubona sesinjani? Ngiyaphila. Igama lami nguLungisa wa-Black Life TV kuhlelo izinkinga zomndeni. Simenye ubhuti wakho la uSandile wathi asisondele ngoba khona udaba afisa uludingida nawe. Bathi-ke before ngimtshele ukuthi akhulume nawe awungixoxele uSandile ubhuti onjani? Ubhuti wami omdala engidlulipha ngale ndlela ngazi ngathini ngaye ungiphethe kahle. So nje yonke into engiyidingayo kuyena uyangenzela even ngisho ngishoda into zogcoba uyangithengela kuye kwenzeke phela abanye obhuti kungabe ushoda amapads umuntu angakwenzeli yonke leyo athi hayi musucela leyo dabo. So yena nje ngiyafika nje ngikhulume naye ngithi bafu ngiyashoda ukuthi ayikho into angenzeli yona badla. So ngisho noma udinga ama-pads ubhuti omdala eze. Ubhuti omdala ngiyamchazela nje ngisho esemsebenzini sibadla cela udlule izitolo ngiphathele uyaphatha futhi hana nkinga. Awu that's nice. So uSandile la uyangitshela ukuthi wafika nobaba wakho. Yes. So kwabanjani ukufika la ekhaya la?
ngafika le ekhaya kwakusakhona naye uma wakhe uSandile. Ngangisemncane, ya ngangimncane but ngakhulela njengoba ngimfica lana ngikhulele khona nje. So kwakumnandi bangwelkhama kahle ngangayitsheli lento lokuthi i-stepmother sami singazi singiphathe kahle because abanye ngeke bezobe complain ngaphandle. Athi omunye i-stepmother mina singiphethe kahle kanjani. So mina nami ngiyasho ngithi mina ngiphethe kahle laphana ngiyibona yonke le nkinga leni enishoyo yabo. Yes. So nasekushoneni kwababa wakho ke umama waba nayo. Yes, waqhubeka umama wangithanda kahle nje naye ubafo kanjalo nje kwakumnandi kwabamnandi. Hayi asibonke. So uSandile ke khona udaba afisa ukutshela lona ngizonika yini ithuba. Hayi lana ngiyabonga ukuthi ninginike ithuba. Kahle lana nginenkinga lana engeke ngaba nayo na sisi wami. Ngasho ngithi usisi wami uba vele uyena ngikhule nawo. Sisi wami lana ngibe nenkinga yabo wena ungangizwa kabi. Ingakho ngize ngababiza nje ukuthi ngicela ukuthi ke beze lana nje le ndaba sizoyikhuluma nje abantu beyazi. Ngabe ucabanga ungixosha yini? Hayi angicabanga ukuxosha ngeke ngize ngixoshe. Ngaxosha kanjani? Angisoze ngaxosha. Kube uyazi ukuthi ngidinga kanjani. Kahle into engikubizele yona lana nje angifuni uqamba manga. Umama ngangayithi hlongo ngoba umama phela umama. Yabo umama yena umuntu vele engikhule kuyena waze washada ke nobaba wakho nami nje sandawonye. So umama ngamtshena umama engasho kodwa ubaba wakho waseshonile ubaba. Uthe ubaba eseshonile ubaba wakho ndeni ngase ngitshena umama nginenkinga la kahle uwinile njengoba ngikhula naye nginakho ukumthanda ngiyamthanda. Yabo for ukumthanda nje ngempela ukuthi sikwazi ukuthi kulesi mhlawumbe ngize ngikhokhe ngishama lobolo yonke leyo. Awumeke wo lolu thando ongitshela ngalo luphi? Uthando nje. Uthando ungangizwa kabi. Uthando nje la ngempela ukuthi nje ngiyakuthanda mhlawumbe singakwazi ukuvusa ngoba phela la asisenabani mina nawe sisele sobabili. Yabo njengoba bengikwenzela izinto nje ngenza yonke into mewuthi mhlawumbe nginemali ngiholile kwenzakalani ngikwazi ukuthi ngikuthenge lezi zinto ezishoyo njengamanje. Yabo bengisuke ngenza ukuthi ngoba ngiyasengibonile ukuthi wena umuntu engakwazi ukuvusa nawo umuzi. Njengoba ubona nje ngingathathi ngisho amantombazane ngingathathi kwani ngalethi lutho la ekhaya. Ngisuke ngenza ukuthi mina nawe sibe ndawonye sibe right. Hayi angizwa mina leyo. Hayi lokho nje. Confuse nje. Shuthi wena nje mina hlezi ngikwenzela yonke into ngiyakwashela ngikwenzela ukudla ngisho emsebenzini ngiyakwenza ngisho esikhaftini wena ubona mina shuthi ubona umfazi manje. Hayi kunjalo angifuni uqamba manga ungangizwa kabi kunjalo nje ngoba phela kahle wena isimo esidala ukuthi ngize ngoba ngiyazi ukuthi wafika kanjani yabo so ngase ngicabanga ukuthi mina ngiyabona mhlawumbe singawuvusa lo muzi ngenxa ukuthi abazali bethu abasekho. Wena wakwazi ukuthi ukhulume naye uma wakhe eceleni. Umama ngamtshena kodwa naye wayinqaba ke lento kodwa nje wazi washona ngoba ngangisazozama ukuthi ngimconvince ukuthi mama ngiyakucela ukuthi lo muntu ugcine nje kube umuntu wala ekhaya. Wahluleka yini ukuthi ukhulume nobaba? Kwangekho lula phela ubaba ngithi ubaba owakho uyakuzala. Kwangekho lula ukuthi mina ngakhuluma nobaba. Ubaba mhlawumbe wayengangishaya ngibulala. Hayi angizwa ke mina leyo shame. Akunjalo. Mina nje into engifuna ukuthi wena ingakho ukenzela yonke lento le. Into mina engifuna uyazi ngiyakucela mina fanele wazi ukuthi mina nje ngiyakuthanda. Yilokho nje kuphela. Sekukuwena kodwa khona. Le ntombi yakhe kwakuyintombi lowasisi lowakhe sanda fika ensukwini kwakuyini ke yona ke. Akaze ngibe nentombi angifuni uqamba manga lo yamuntu umuntu nje ngizwana nangangifunda naye. Kahle mina inhliziyo yami nje kuwena. Yazi ukuthi mina ngikutshela because bengakuqonda ukuthi kahle yini. Yazi ngisengacabanga nje enyangeni edlula ukuthi anginawo amandla ukuthi besane ngikuface ngikubuze yonke lento. Mina bengitshela ukuthi awunawo ama feelings umuntu esifazane because ngibona indlela owenza ngayo. Angazi nje ngikubone like ubusy njengabafana bonke. Uqinisile inkinga nami nje ukukhula kwami nje. Angifuni uqamba manga ngitheme esikhula sengikubona ukuthi nami sengiqala ukupick up ngibona ukuthi hayi yabo manje umqondo wami usuthanda ukuthi ube mdala. Ngaqala ngabona sengazi ukuthi wena umuntu o right. Awuze nenye ke bafu. Akazi ngizokubiza ngithini mina ngizothi ubhodi noma umuntu wami. Ayikuwena kodwa nje mina ilokho nje ukuthi nje fanele wazi mina ngiyakuthanda. Ingakho nje silahlangene ngalokho. Hayi angasi. So wena iyiphi lentombazana ayifike nayo? Yena intombazane nje amakhelwane. Manje angazi ukuthi wawenzani. Wayefike nayo wangena ekamereni mhlawumbe noma bafika nje bahlala nje nedaningi baphinde baphuma futhi. Ngangitsho ukuthi mina umuntu wakhe futhi kwakhona lapho ngakho inhliziyo yakho angazi ngimone lethi intombazane lekhaya yabo. So ubucabanga ukuthi ke na uthanda abantu abafana? Yes ngibile nakho lokho sisi because angazi ngize ngibone umuntu wesifazane. Yabo ngathuka nje sengina nalo gelungu futhi kwayikwani ukuthi hayi uthi ngithule futhi ngingabuza yabo. Njengoba sengikwazi ukuthi ngibhodle manje ngibuza ukuthi kahle kwakwenzakalani. So lento angitshela wena mina angazi ukuthi into engizoyithini lena. Wesiphathi ke mina anginabaniki. Akekho umuntu enginaye mina umuntu ade sengiselinaye bekubaba. Wahamba kubaba emhlabeni ngiyini ke manje mina sengithembele kuyena uyena umuntu
ongaba abazali kumina uma uwubaba cause ayikho into angangenzeki yona. So manje bese zongishayela angitshela lutho uyangithanda mina ngikuthini lokho. Wena awukazi ube nazo iy'nsolo endleleni abehave ngayo ukuthi ayingeke lo uSandile ngathi ubuyenze kakhulu. Hayi angabe ngiqamba amanga bandla. Awukazi. Njoba bekutshela nje ukuthi mina bengisho mhlawumbe uwumuntu naye ukuthi ujoya nabantu besilisa cause angazi ngize ngibone yabo. Yes. So hayi uze nenye mezongitshela ukuthi uyangithanda. Hayi anginjalo ingoba mfethu bengithanda wena nje serious. Yo kwazi kwanzima. Uyamuzwa uWinnie uthi-ke nakanabani? Ngiyamuzwa ukuthi anabani. So uyambona iposition osumbeka kuyona right now? Ngiyambona impela. Kodwa phela akekho umuntu ongeke engabi nabani. Mhlampe wena nje mengakubuza wena Winnie mhlampe-ke ubaba nje akazi uzumbuza ukuthi mhlawumbe omunye umndeni wakho ukephi. Mina ihistory engiyaziyo ngazi ukuthi ubaba wekade esesithembini abazali bakhe. So mengabe besesithembini lo munye umamkhulu wakhe kwashona yena umkhulu wami. Mekushona umkhulu then ubaba wamxosha. Memxosha-ke ubaba wahamba-ke naye ehambeni uduze iqasha-ke yabo. Wagcina sebona futhi naye ukuthi nami phela ngiyamsinda ngiyingane. Futhi wesiphathe intombazane usangahlala ungakhulisa ingane yentombazane ngizosese angikhulisa ingane yentombazane umuntu wesilisa. Nenike wasehlangana uma wakho wamthatha futhi uma wakho. Cause yabo nje mina nje ngoba ubaba usho nevedi mina sengikhulile. Wangitshela mina ubaba athi mntanami njengoba ngashada uMasandile ingoba ngangifuna ukuthi angigcinele wena angikhulisele wena. Nginawo amandla ukuthi ngikhulise ngumuntu wesilisa bonodileyo. So uyangixaka-ke mina mase sho kanje angazi ngizoyaphi. So uma wakho Winnie yena? Uma angimazi. Awumazi. Angimazi uma. Ubaba wakho akaze akhulume ngaye. Akaze akhulume ngaye. Umuntu wakuthiwa uyamazi-ke kwakuyena kugogo. Ngebhadi-ke ugogo washona waye esibhedlela ola esibhedlela. Sathi sithi siyamvashela ngalolo suku naye ubaba mhlawumbe ngangizokwazi ukuthi ngimbuze cause nami abo ukukhulwa ungamazi uma akukho mnandi cause nami ngangidinga impendulo mhlawumbe kuyena ugogo ngoba ubaba akafuni ukutshela iqiniso. Kanti ngalolo suku sothi sifike esibhedlela kuthiwa nje na 30 minutes ugogo edlulile emhlabeni. So leyo nto leyo yangiphatha kabuhlungu cause angazi ngathini yabo. Manje mina nginenkinga la ngoba phela bese ngicabanga ngisho ukutshena nabantu basekhaya ngoba mina nginazi izihlobo ukuthi mhlawumbe ngibatshene ukuthi ngoba umuzi lo ngoba ukhona nje bengicabanga ukuthi kwenzeka ngibeze ukuthi bona bazothini mayelana mina nawe indaba yethu cause nami bengicabanga ukuthi fanele kwenzeke kanjalo. Angimisele ngomunye umuntu kahle kahle. Kulento esho mina ngibona ngazi ukuthi manje usuthatha advantage ukuthi mina nginamkhulumile. Wena ungcono nayi backup khona abantu abazongazi ukukhuluma nabo. Mina ngizothini kuba? Angisazi ukuthi fanele ngizothini kuba? Mengilahle wena ngizoba yini mina? Uyazi sangilutho ngaphandle kwakho. Ngizoba yini? Ngazi kahle kodwa nami ngoba bengenza nje lezi zinto ebengizenza bengitshela ukuthi mhlawumbe sizovumelana ngelinye ilanga. Angivumi. So Sandile uyamuzwa uWinnie uthi-ke nakanamuntu. Yeah. And which means akanalo ikhaya azobalekela kulona mayeba uncomfortable la. Yeah. So manje-ke kuzokwenzakalana. Angazi futhi isinqumo mhlawumbe sesingathathwa yena ngoba mina futhi anginalo ilungelo ukuthi la ekhaya ngimxoshe. Alikho. Cause sikhule nje yabo mina mekuthi akavuma ngazi kodwa nje mina ngokwami bengitshela ukuthi mhlawumbe kuzokwenzeka. Kodwa yena mekuthi akavuma futhi anginalo lelo lungelo ukuthi ngimxoshe. Umxoshe. Yeah, cause ubaba wakho ungikhulisile nomama ngokunjalo basikhulisile. But manje why ufuna ukuyimosha lento? Why inkinga phela imizwe enginayo nami angikwazi ukuyicontrol. Inkingazi-ke manje into engizoba nenkinga nayo angeke ngisakhululeka ngoba asho ukuthi unganginyonyobela ngisho unginyonyobela angeke nje ngisakhululeka. Hayi bengeke ngikunyonyobele bekuzoba isicelo nje ukuthi nje cha asithandane bengeke ngikwazi kube ngiyathanda ukunyoba bekade mhlawumbe nganyonyoba angikwazi ukunyonyoba. Njengamanje besikhulile siba ngaka nje sisuka kude akaze ngicabanga ukunyonyobela kodwa ingakho sila manje for ukuthula lenkulumo ukuthi cha ngicabanga kanje. Winnie khona umbuzo engiwubuza wena uSandile ukuthi wena unayo yini umuntu? Yes. Hayi angimazi umuntu ngiyayizwa kodwa akaze ngimbone. Kufanele futhi ukuthi angamazi cause ngiyamhlonipha yonke into engiyenzayo ngiyenza ukuthi nje angabambi ngoba ngisho semsebenzini ngike ngihambe kuyovashela umuntu wami ngikala isikhathi sokuthi ubhuti omdala usezobe emsebenzini kumele ngenze sure ukuthi kube uyena ofica mina endlini ayizona. Yes. Ngenxa ukuthi uyamhlonipha. Yes. Mhlawumbe meyothi meyobona mhlawumbe ubone sebona ngisesa we makosi yami besezoyibulala ubhuti wami ube angithanda phela shuthi. Angijani. So awusho-ke lo muntu wakho nimisele ngani? Hayi phela angazi kodwa nje nikhulume kodwa-ke nge-future. Yes sakhuluma nge-future. Yena-ke wayekade ekhulumile bandla washo ukuthi uyazama ukuhlanganisa ufuna ukuzovela la. Angazi-ke let's say mhlawumbe uyaqhamuka phela uzovela shuthi ubhuti omdala phela uzowancaba amalobolo ngoba phela nawe usebhekile mina.
ngoba buthe uzovela Yes. kuyena. So manje Sandile uma befika abakwakhe befuna ukuzovela kuzokwenzakalani? Mina ngiyazi lento ukuthi into engizoyithini, angifuni uqamba amanga. Uzokwenze njani-ke kodwa? Uzobaxosha ukuthi abakhongi egeyithini kwaze kwanzima-ke. Angisazi futhi kuyofanele angazi futhi kuyofanele lawo malobolo ngenze njani ngiwathatha ngikwazi. Hayibo, angithi at the end of the day happiness kawini. Manje nami manje angikwazi ukuwathatha lawo malobolo. I think-ke na imizwa kuzomela uyibeke eceleni. Uyakutshela ukuthi unomuntu and the reason ungamazi lo muntu ngoba behlonipha wena. Okusho ukuthi noma ekuwashela ade kuphekela bekuthatha ekubeka esihlalweni sokuthi ubhuti omdala. Hayi ngoba ebona umkhwenyana. Kodwa manje inhliziyo phela enye into ayiphakele. Kuzomela utshele ingqondo itshele inhliziyo ukuthi ayikho lento. Yes. Kodwa manje abanye abantu Abantu masoyikhiphe lemqondweni. abanye abantu lento lena iyenziwa bekho abantu abangayenzi lento iyenziwa lento lena ngaphandle. Iyenziwa uyazi ngoba Thina ngahlula kanjani lento? Uyazi ngoba Kuyenza. Kuyenzeka ingane ifike ne-step mother, kuyenzeka ubaba kanjalo. Into eyenziwa la uthothi abantu bagcina sebeyajona. Hayi wayinto i-TV kakhulu ubhuti omdala ubona ngathi lento izolwa ngeke izilunge. Futhi-ke manje angazi-ke noma ngisazokwazi ukuthi ngiqhubeke ngicele something angazi yabo nje sekuningi angazi so manje-ke isinqumo esisithathayo la sithini? Sandile usuzwile wena uthe akanabani and unayo umuntu and wena ubhuti omdala. So sithini sakho isinqumo? Futhi fanele ngimukele ngiyitshele inhliziyo. Ayikho into engizoyenza menginqaba yena umuntu ebengithi ngiyamthanda. Futhi fanele ngamukele ukuthi hayi unqabile. Ayikho lento engithi ngiyazama. Otherwise mhlawumbe ngizogcina ngibolele ejele phela shuthi. Usho ukuthini mawuthi uzobolela ejele? Mengithi ngizobolela ejele ngiqonda ukusho ukuthi shuthi ngizogcina ngenza izinto ezirong. Wayena lo muntu ozothi efike ethi uzokhokha la mhlawumbe umkhonyana. Ngigcine ngibulala kwayena ngiyaqalisa ngazi. Ngigcine kwayena mhlawumbe la ngenza izinto ezirong. Kanti manje ngisho ukuthi fanele ngamukele ngitshele. Ima-ke Sandile. Usho ukuthini mawuthi-ke na ungaya to those extremes? Umthanda ngaleyo ndlela angifuni uqamba njengoba ngisho nje ukuthi ngoba ngatshena ngisho umama ukukhomba ukuthi ngiyamthanda. Yabo njengoba ngatshena uma wena muntu engaba nesibindi sokuthi ngimtshene kwangekho ulula ukuthi ngitshene ubaba because ubaba akangizali. But uyangwarisha-ke uma ukhipha elokuthi ungaze umshaya umlimazi. Cha, not ukumshaya. Uzomenzani? Not ukumshaya. Yabo. Sengaze ngigcine mhlawumbe kwayena umkhwenyana wakho uthothi kwabona sekunenkinga. Yabo. Awuyenza lento lokuthi ukuthini ukuthi anenkinga? Ichaza ukuthi kwayena lo mkhwenyana mengathi uletha amalobolo ngeke ngize ngenyoma mekuthiwa lo mkhwenyana uletha amalobolo. Yabo. Mina kuyoba nzima kwayena lo mkhwenyana sengafanele ngimthungathe ngize ngimthole. So ingakho ngifanele inhliziyo ngiyamukele. Ileyo phathi-ke ngifuna ukuyizwa ukuthi uqonda ukuthini ukuthi ungamthungatha, umthungatha ufuna ukumenzani? Angithi ulwa ne-happiness kawini manje la. Uzomenzani-ke mase umtholile umthungathile? Uyayazi na ukuthi inhliziyo ayikho into engiyaziyo. Uzomenzani? Hayi into mhlambe ngingathini? Mhlambe mengathiwa ngiyamthola ngagcina mhlambe ngimshaya, uthothi ngimshaya naye ayikho into futhi engimshayela yona. Mhlambe nami isikhwele sokuthi phela uthandana nalo muntu nami engangitshena ukuthi kuzoba umuntu wami. Hawu, ingakho ngale kathi ungifana nezinye uzothi nje wahamba uhlekela abafana-ke sesama lezinye ngizokufaka isibhakela. Wawushola ukuthi mhlambe wathini? Wangifaka izinye wase washo silezinye kuvaka lona. Ngisho uma ngabe uhamba uhlekela abafana ngizokufaka isibhakela ngizophuma ngisibhakela. Shuthe nawe yazi ukuthi akafuni ukuthi. Hayi ngangeke ngize ngikushaya. Sandile wawusho ukuthini uyabashaya nabantu besifazane? Hayi ngibashaya. Ngangisho uyazi naye mina nje umuntu angisathembi lutho. Mina ngisamthemba ngazi. Angisathembi lutho Sandile. Hayi angibashaya ngifuna uqamba. Awubashaya abantu besifazane. Yabo nje umuntu osimama ngimshaya. Abesilisa uyabashaya. Futhi cha. Lo wesilisa kodwa bengangenza ukuthi ngigcine ngimshaye cause nami uwinile ngiyamthanda. Okay. Eyami iphuza ukuthi uwinile uyasho ukuthi kena usabhizi uqongelela amasenti okusho khona ukuthi fanele umlindele uyeza. So wena usho ukuthi kena angabe seza ngenxa ukuthi ungamshaya. Hayi ngoba vele sesikhulumile naye nangu uyanqaba. Ngingasho ukuthi usisi shuthi ngoba enqaba nami bengitshela kufanele ngithandane naye. Ngoba enqaba shuthi kufanele ngiyitshene inhliziyo ukuthi hayi. Okay, akekho wena umuntu ongathandana naye. Hayi phela shuthi sengizomzama omunye ngizothandana naye. Okwamanje cha. Bengicabanga yena. Okay, wena ufisa ukuthini ngalokho asekukhulumela ubhuti wakho? Uyakucacisela nje ukuthi umyeni wakho uzomshaya. Engakusho nje mina ayikho into ezokwenzeka phakathi kwami nayisisi. Ayikho nje ayikho. Angazi-ke inkinga yami-ke shuthi njengoba nginqaba nje sothi mase sesihlukana la
mhlawumbe uzothi ngithathe imithwalo yami ngihambe ngibone ukuthi ngifika phi. Hayi ngeke ngikwenze lokho. Wesiphathe kangcono ukuthi uyena mhlawumbe owafika nomama yabo. Yabo. Angazi singayithini. So ngeke uzumxoxa. Hayi ngeke ngize ngimxoxe ngabe kuyiphutha lokho. So umuzi lo kamama. Umuzi kamama. So ubaba ka Winnie bafika bo bawuthola bafika nje then bashada kwa right then baqhubeka futhi bahlala khona la ekhaya. Okay, so kungenzeka insandile ukuthi ke na ufila entitled ukuthi usho lento le kuWinnie ngenxa yokuthi umuzi kama wakho. Angikusebenzisi lokho. Awukusebenzisi. Hayi lutho angikusebenzisi. So uWinnie usangahlala khululeke la. Usangahlala ekhululeke kodwa nje ama feelings wona noma ezothatha isikhathi ukuthi ebe out ngamukele ngoba ukuthatha ukwamukela akuyona into ovele nje manje. Uthi hayi sengiyamukela. You think udinga counseling? Yeah, ngiyacabanga mhlambe ngenzeka kanjalo cause angikwazi ukuthi manje ngithi ngiyamukela. Cause bekuwumuntu nje engimcabanga nami noma ngisekamereni lami nayelele ngale nje ngiyakwazi. So mayilele ekamereni nelakho. Sengishola ukuthi nami mengilala ngithi hayi ulale kahle sisi wami kodwa nje uthothi khona lokho ngiyamcabanga. So engqondweni yakho ufisa ngathi usembedeni nawe? Ngifisa ngathi nje ngabe sindawona. Yo Sandile ngicela bandla uku-organize i-counseling. Kulungile ayikho inkinga. Umuntu ozokwazi ukuthi ochwepheshe ozolokho ekhuluma naye ngoba uyangisabisa mawuthi uzomshaya. Umuntu wakhe mawukuthi uyeza uzovela la ekhaya. Okusho ukuthi uWinnie akanalo ikhaya zobalekela kulona. Hey. Nami uyangithusa ukuthi kanti ubaba wakhe akaze ezembuza ukuthi mhlambe khona la yabo anazo nihlobo. Yeah. Yabo nje uthana ihlobo nami sengivele ngathiwa cause lokho bengingakwazi vele siyingane. So if benazo ihlobo ubuzohamba yolobola kuzona. Izona phela bengizozama ukuthi ngimtshene njengoba sesikanje mhlambe nakhona ngifike ngibatshele ngicabanga sizwe kubona kodwa ngoba nakho nayo uyanqaba. There's nothing I can do uyayibona. There's nothing you can do. Yeah, there's nothing I can do. So masihamba la ngeke uzumxoxa uWinnie. Hayi ngeke ngikwazi ukumxoxa sengangibopha ngisho ukungibopha. Mayilala lana akudinga ukuthi akhiye ikamera lakhe. Ngisho ngangakhiya ngeke vela ngimenzi lutho uyazi naye. But manje kodwa nje bengithi ngifuna ukuyenza ngendlela ezoba clear ukuthi cha nginemizwe kanje kuyena. Yeah. Hayi no ngizwa kahle Winnie. Ufisa ukuthini kubhuti wakho? Ngifisa ukuthi nje lento ayicabangayo esenhlizweni yakhe akakhohle yena. Mina uthanda engithanda ngalo ngimthanda nje ukuthi umfowethu. Umfowethu. Uyena manje obheke mina nami ngibheke yena. So ilokho nje sisengakusho ilokho. Okay. I think after the conversation vele ngeke usaba comfortable. Nawe futhi uzofila some type of way ngoba usukhuluma into yakhe esenhlizweni. Endihlala soba u2. Yes. So I think it would be best ngempela ukuthi ezuchwepheshe azokhuluma nani noba u2. Yes. Anihlalise phansi because ungathola ukuthi uthando lakho lu misdirected. Ucabanga ukuthi ke nomthanda njengonkosikazi kanti uthando nje. Uthando. So uzonisiza nikwazi ukuthi nikhulume nibone ukuthi nifikisana phi. Because I would hate ukuthi mangifika la ngelilanga ngizwe kuthiwa kena ungenile wena ekamereni. Yeah. O noma umshayile umkhwena wakhe. Yeah. So asivikele nawe ke singaze sifike kulelo zinga. Yeah. Okay? Yeah. So siyavumelana. Yes. Ngiyavuma. Uyavuma. Ngiyavuma. So phuma Winnie. Yeah. uWinnie akekho la. Yeah. Okay? Please. Akezwakala. Winnie akuphume nami ukhombisa ogel la ngaphandle. Nihambe ngizomfika la hlezi ngifika nabo abangani bami bafika. Yeah, awumphathela abangani bakho. Ngithi sesisicela ukuthi phela lo yani. Uyathula kasho. Bengithi we ngabe konakalaphi umfana kababa. Iyo. Hayi, ngiyezela ke babukele emakhaya ukuthi uSandile uthi uyayifela ngodadewabo. Dadewabo uthi akayingeni leyo nto futhi unomuntu wakhe yena. Kodwa kokubalekile su Black Life Sonza show ukuthi sithumela uchwepheshe ozokwazi ukuthi abasize baxazulule le issue le ngoba phela sekuningi okukhulunyiwe and asifuni ukuthi bayithole sebexabana bebanga into engekho. So Black Life sithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zamo gembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi ukuthi kuphele konke lokho sondele Black Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela lihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlanhla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali ukuze uthole
uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku-062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka i-order noma ngabe kuphi Makumba nomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.